UPapa uFrancis uzwakalise ukukhathazeka okukhulu ngokudliwa kuka-Israel okwenzeke eGaza. Uchaza kukaPapa ukuthi u-Israel unelungelo lokuyivikela kulandele ingcindezi yalo leliyazwe ukuba enze lesitatimende emva kokuthi iziphathimandla zakwa-Israel nezeVatican ikomkhulu lebandla zithe isitatimende saphambilini esenziwe nguyena uPapa besibonisa idwedwe. Il-terrorismo, gli estremismi, ubuhlungu okwenzeka phakathi kuka-Israel nePalestine. Sekubulawe abantu abaningi kwalimala indimbane. Ngikhulekela leyo mindeni ebone usuku lwenjabulo luphenduka usuku lwezinyembezi nobuhlungu. Ngicela nokuthi kukhululwe abathunjwa ngokushesha. Banelungelo lokuyivikela labo abahlaselwayo, kodwa ngikhathazekile ngokudliwa ngomhlaba wamaPalestine ahlala eGaza. Lapho kube khona nezisulu ezimsulwa, ubushokobezi angeke bube isixazululo phakathi kuka-Israel nePalestine. Esikhundleni salokhu kuqinisa inzondo, udlame namagqubu. IMiddle East ayifuni impi, kepha ifuna uxolo olwakhele kubulungiswa kanye nezingxoxo. Izinxushunxushu ze-Israel nePalestine zishiye dengwane. Abantu abacela ku-137,500 nababhaciswe ezikoleni ezingu-83. Khathi ekhuluma phambi kwehlelo St. Peter's Square, uPapa uFrancis uphinde wanxusa ukuba kulekelelwe i-Afghanistan ehlaselwe ukuzamazama komhlaba kwedlula nabantu abevile 2,400 kwashabalala ney'nkulungwane zemizi.